Sanibona bafowethu, uMthandeni SK. Ngithi angenze le video ngidlulisa isixoliso ekuthenini laphana ku-online siyayithola imibiko yokuthi umculo kaMthandeni SK uvaliwe, ureportiwe, noma singazi ukuthi ngoba bekusukelaphi, kwenzakaleni, kodwa siyathola ukuthi ureportiwe umculo, uvaliwe. Akugcini futhi lapho, nama-page nje o-Facebook no-TikTok siyathola ama-emails akhomba ukuthi kunabantu noma kunomuntu obhizi oreporta izinto zami zonke ukuthi ayivalwe nje online zonke. Kodwa ngizothanda nje ukuthi ngithi nje dudu kunina, ngicela nehlise amaphaphu, ningabathandi bomculo kaMthandeni. Bayazi akade bangisupport ukuthi akuyona into entsha le, kuyenzeka nje into kaMthandeni zihamba kanjalo, zihlale kunama-attack akhona, kodwa futhi akaze asenze give up. Njengamanje umculo ureportiwe, bengunombolo ngunombolo 1, unombolo 1 yimina, unombolo 2 yimina, unombolo 3 yimina. Sengiyoqeda iviki manje ngihleli kunombolo 1. Engicabanga ukuthi lokho kubalulekile ukuthi umculo wami ufikile ey'ndlebeni zenu nawuthokozela. Njengamanje ngikuma-plans ey'ngoma ezintsha eyizayo, asazi nazo ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa ngicela ukuthi nje nginikhulule lapho emakhaya, ningaphatheki kabi kakhulu. U-online bafowethu izinto zabelungu, abelungu makuqhamuka umuntu ereport ethi i-message yale ngoma ihlukumeza abantu, abasazi ngithi isiZulu, abantu ba-online bavele beblock same time. So mase beblockile, uma usuba reportela ukuthi no, umculo wami lona u-right, uthandwa ngabantu, that's why ama-numbers ekhuphuka, nani nani, bese bekhandi bese bekhandi benza bekhandi benza i-investigation, and investigation asiyazi nathi ukuthi bayenza isikhathi singakanani. So njengoba uvaliwe nje bafowethu, solinda i-investigation ukuthi bayayenza, bayobuyisa umculo, ngoba sikwazi futhi ukuqala phansi ifake kabusha ingoma. Uma siqala phansi ifaka kabusha ingoma, uzokwenza lokho ukuthi iqale phansi nama-numbers zibuyele emumva. Kungcono siyeke nje kanje. Uma ukuthi-ke zivale kunomphela, kulungile, ayivale kunomphela, akuyona into entsha. Into uNkulunkulu angidala ngiyiyo ngeke ishintshe. Ngiseza nezinye ingoma futhi, cishe next week siya release ingoma enomuntu wesifazane kanye nezingoma zomsizo zamahawu. So nje akumile, umshikashika uyaqhubeka. Siziphathele okuhle kakhulu lokwenzakala bafethu, kunganiphathi kabi, kunganenzi futhi nidinwe and ningasola abantu abathize, ngoba sinazo isiqiniseko kunamakhampani amakhulu angifunayo. Sike sawasola mhlambe nawo ukuthi angakwenza lokho, mhlambe enzele ukungithusa ukuze ngibe nevumelwano nawo, kodwa ngeke siwasukele futhi nawo. So okwamanje asikho sure ukuthi ngempela ngabe ubani noma obani abenza lento and baholani mase bekwenzile lokho, ngoba angicabanga ukuthi umuntu ophilayo engenza ubuthakathi ofana nalobu ngakusasa bese ekhulekela ukuthi umndeni wakhe ney'hlobo zakhe ayiphile, ekhulekela ukuthi ufisa ukuphumelela. Ngicabanga ukuthi kuyilandela nje amabhadi, ngoba bonke abantu abakhalayo ngomculo wami njengamanje, leso sililo leso siyidamu leyinyembezi phambi kwakhe lowo muntu. Ngicela nje singakhali, singaphatheki kabi, asilinde nje i-process, uzolunga. Mase kulungile izoqhubeka zibe khona ingoma 24/7, iFront City, amahholisi kanye nomhobholo zenza kahle kakhulu online, kodwa njengamanje zikuphuzi, zimile. Asazi ukuthi masibuya sobe sesikunombolo bani, ngoba leli viki nje lonke besikunombolo 1 and vele isifiso sami ukuthi sihlale kunombolo 1 kuze kushaya uJanuary. So nje bafowethu, ngiziyeza ezinye ingoma, angeke siye kunilethela into enhle. Mayifika ngicela ukuthi niyilalele kakhulu mayifika, ukuze uzokwazi ukuthi noma kuthiwa ziyavalwa, kuthiwa kune-process ye-investigation, futhi nikuwe ukuthi seniwuzwile umculo nawuthokozela. Bafowethu, ayikho into esingayenza nathi, akuzona iy'nto zethu, into za-online, futhi asikwazi ukuyicontrola ngayo yonke indlela into zabelungu. So bakhona abaculi abakhiphile omzukulu benza kahle online, noma afika izolo benza kahle online. Uma ukuthi mhlawumbe amakhampani alwa noma abantu abathize balwa nomaskandi, kufanele ngabe phela zivaliwe ingoma zomzukulu noma afika izolo. Why kuba uMthandeni kuphela? Why njalo uMthandeni? Uma kufanele kuphume ingoma kaMthandeni ziyareport, kwenzeka izinto ey'ningi, nani nani. So ukhomba lento ukuthi usathane, leyo nto leyo yinto eqondane nami, uyabo, kodwa engingathanda ukuthi niyithathe personal. Ngicela nje ukuthi nibeke phansi umoya, ngiyindoda mina strong kakhulu, ngicela ukuthi nifane nami esimeni esifana naleso. Ingoma zomzukulu zenza kahle, ezomafika izolo zenza kahle, abavaliwe bakhona, uyabo. So sho nje bekuyinto into eqondene nami, kodwa futhi ke ngiyayimukela, kunankinga. uNkulunkulu into angidale ngiyiyo ngiyoba yiyo, ngisho ngingafa namhlanje, la ngiyongcwatshwa khona kuyomila isihlahla esikhulu. Into nje ngidale ngiyiyo ngeke izishintshe. Zivaliwe, ayivalwanga, zisazovalwa, kuyayifanela nje bafowethu, uyabona. So ngicela bafowethu ukuthi niduduze, niduduzeke, ningaphenikhi kakhulu. Lindani nje process until kuze kulunge. Uma ukuthi kuyalunga ngesikhathi okulunga ngaso, ngiyaxolisa nje kakhulu kunina. Mase ilungile futhi sizoposta khona la kwezokuxhumana, sisho uma ukuthi nakhona ama-page awavaliwe, ngoba sazi ukuthi njengamanje ngoba kunalento eyenzakalayo nje ukuthi inhloso yini and ekugcina kosuku lowo muntu wenza lokho uzuzani, yini emjabulisayo kuloo nto, ngoba phela umthandeni uzohleza umthandeni, ma ngumthandeni olapha o-top, namanje ngitop, yabo. So nje ilokho, bazoyilinda abantu ingoma ibuye, phinde beqhubeke beyidlale nalezi ezintsha futhi eyizayo, kuzoba njalo, uyabo. Ngizohlala nje kunombolo 1 kuze kushaye uJanuwari. So uma ibuya lezi ngoma vele, ngoba zivaliwe, obvious izobuya mhlambe ngingasekho kunombolo 1 or mhlambe noma sengingu-number 2, angazi, kodwa inhloso yami ukuthi ngihlale ngunombolo 1. Ingakho ngizoyidedela nalezi ezinye, beyiblokhe futhi nazo, akunankinga. Sharp, siyabonga.